Hheyi webafwethu, ngibingelele ngane zakwethu kini nonke. Ye bafwethu, le ndaba le ye-Orlando Pirates ne-Durban City bese kuba ubani uNcane, ya uNcane i-defender le elakhuluma nje amagama angazange ahlala kahle kweZimnyama nabanye babalandeli, yabo. So, uXoki lapha-ke oyi-defender layo i-Orlando Pirates uthi-ke njengoba-ke bezodlala-ke nele-Durban City ku-MTN eight, njengoba sazi sonke ukuthi bazobhekana ne-Durban City u-Orlando Pirates kwi-MTN eight. Uthi kuzobe kuwumdlalo onzima kakhulu bathi uthi yena-ke bafuna-ke ukwenza ubulungisa ake ngisho kanjalo, ehhe bafuna ukwenza ubulungiswa njengoba lo mfana wakhipha amagama akanje ethimini. Uthi bona-ke beyi-Orlando Pirates bafuna-ke ukubuyisela iy'nduku ezibuhlungu, shuthi iy'nduku ezibuhlungu-ke kuyoba yikho-ke ukuthi bawasha la bafana kule cup ebezobe bedlala kuyo ekwi-MTN eight. Njengoba-ke siyazi-ke i-Pirate ithengwe ompetha bayo le cup. So, shuthi izobe izoyi-defend-a nje i-Pirate yona le cup le, yabo. So, uthi la magama ashiwo lo mfana ahlaba kakhulu kubo bonke bengabadlali abayithandanga le nto eyashiwo ilo mfana lo okuwuNcane. Angazi noma igama lakhe uNcane impelani, kodwa kuthi angisho kanjalo impela y'ngane zakwethu ukuthi uNcane, uyabo? Uthi bafila ngathi-ke le game le ababeyidlala noma bayizwa ngathi le game ababeyidlala le yabo ne-Durban City babe noma ngithi nje yonke amathimu awu-16 ayi-against i-Pirate. Awuzwe nje indaba engaka ukuthi kwakungathi nje wonke lama-team awu-15 aye-against yona i-Pirate ngoba nje bezwa besindelwa, yabo. Engicabanga ukuthi-ke eZimnyama-ke kule game le eziya kuyo zingayi ngokuyobuyisela iy'nduku, ehhe, ngoba ngesiZulu kuthiwa-ke bathini isikhuni sibuya nomkhwezeli, yabo. So, bengayi-ke ngokuthi bafuna ukuyobavala umlomo ngoba hheyi, yebafwethu kuba nzima uma ufuna ukuyobuyisela iy'nduku ethimini ongazange futhi wayidla eyadlala i-draw nayo ngoba ingaphinde ifike ikukhiphe futhi, yabo. Sithi nje indlela abale beye ngayo ukuyodlala hhayi ngokuyolwa nabo ngoba ngicabanga ukuthi kuyobe kuyi-game of war leyana, ngeke kusaba i-game yokuthi bayodlala kube sekufuna ukuthi-ke nina nitheni, nina nathi, yabo. So, nje sithi-ke hhayi, ayidle ishiyele weXoki.